ngabona ukuthi mhlawumbe ubaba uzoba usizo empilweni, so ngagcina sengithatha isinqumo sokuthi yes, masiyenze le nto. Okay. Shuthi mngani, kwenzeka ukuthi mina nobaba wakho sibe sekutheni siyajola. Ujole nobaba wami? Yebo, ngesimo sokuthi nawe yazi ukuthi emalini akuhlangani, so ubaba wakho ubengisiza-ke lapho nalapho ukuze ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Ubujola nobaba wami mnganami, ujolela imali? Ubujola naye ujolela imali? Yebo. Waze wayinja nokuthanda kangaka ngiwethemba. Waze wayinja. Ngiyaxolisa mngani, ngiyaxolisa. Uxolisa Bengeyonlalela sis. Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini umane ulala nobaba wami njengoba umane ufika endlini? Okunye ngifuna sikukhulume njengamanje ukuthi ubaba wakho usehlele. Sanibonani babukele emakhaya, igama uThobekile wakwaMdlalose. Namhlanje nginosisi uthi kunenhlambuluko afuna ukuyenza kumngani wakhe. Ngizonika usisi ithuba nibingelele mase yazisho ukuthi uvela kuphi. Sawubona sisi. Unjani mama? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngisacela uyichaze bandla ukuthi uvela usuka kephi. Lusikisiki. Eastern Cape. Okay. But ngokomsebenzi ngila eDurban, Chesterville. Okay, ngabe usisi-ke usibizele namhlanje udinga mhlawumbe simsize ngani? Nginibizela ukuthi ngicela ningisize ngikwazi ukuthi ngifonele umngani wami ngimchazele ukuthi kunento esiqhubeka phakathi kwami nobaba wakhe. Okay. Yes. Okay-ke. Usisi mhlawumbe mangase ngibuze ekhaya lesuka khona nje emakhaya Lusikisiki ubehlala noba? Ngihlala nabazali ney'ngane zasekhaya. Ngoba saphelele wonke umndeni? Yes. Okay, njengoba uthi ufuna ukufonela umngani kunedaba ufuna ukumtshela lona ukuthi uthandana nobaba wakhe. Yebo. Uma ucabanga umngani le nto izomphatha kanjani? Izomphatha kabuhlungu because angiboni ukuthi into ebecabanga ukuthi into engenzeka kumina nobaba wakhe since sesizwane nomngane isikhathi eside, so ube sengithatha njengosisi wakhe, angiboni ukuthi iyomphatha kahle into engizomtshela yona. Okay, mhlawumbe sekunesikhathi esingakanani? Sesino-2 years nobaba siyenza le nto. Yaqala kanjani le nto yakho nobaba? Benginokuya ngiyovakashela umngani kubo, ngimfice mhlawumbe ngimfice ehleli yedwa, sometimes ngimfice ehleli nabazali. So there's one day engafika ngiyovakashela umngani, umngani ngamfica engekho, then kukhona ubaba wakhe yedwa endlini. So ubaba wakhe mengifika ngicela umngani, wangitshela ukuthi umngani usaphumile. Then mese ngihamba wathi ubaba wakho mangihlale phansi khona into afuna ukukhuluma nabo. Okay. Ngahlala ngalalela, then wabe siyayiqala-ke le ndaba, wangi-approach-a, then ngathuka ekuqaleni. Yeah. Yes, because ngangingayilindelanga into enkulu kangaka ngaphuma kuyena since bengimthatha njengobaba wami, since siswane kakhulu nomngani. But ngokuya echaza and nami sengiqhathanisa nesimo sami kwezezimali, ngabona ukuthi mhlawumbe ubaba uzoba usizo empilweni, so ngagcina sengithatha isinqumo sokuthi yes, masiyenze le nto. Okay, ngizwa ukuthi nomngani senizwane kakhulu. Mhlawumbe isikhathi esingakanani nikule friendship nomngani? Sesino-4 years nomngani siswana. Ngesikhathi uthatha isinqumo sokuthandana nobaba ucabanganga nje mhlawumbe ukuthi umngani izoma-affecta kanjani leyo nto? Ngicabangile but ngabuye nganengqondo ezithi ngizokwenza ngakho konke ukuthi umngani angatholi. Okay. Yes. Uma kamngani angithi uthi bayakwazi kamngani. Yebo. Akucabanganga nje ukuthi uzophatheka kanjani ngoba phela nesho mhlawumbe besekutreat-isa kwendodakazi yakhe. Ubengiphathiswa kwendodakazi yakhe impela, njengoba ngisho ukuthi benginey'nhlelo zokuthi angeke zivele. Manje-ke sisi osengingenza ngifuna ukuthi ngitshele umngani ukuthi ubaba kamngani usefuna ukungilobola. Oh, usefuna ukwenza unkosikazi. Yes. Ubaba kamngani ngesikhathi esethi-ke usefuna ukukulobola, wena-ke ucabange wafika ususithathile isinqumo? Ngingasho ngithi yebo, ngisithathile isinqumo because ngiyafuna. Yingakho sewufuna ukufonela? Yes, ngimtshele umngani so kungabi i-surprise kuyena. Ngithi ngiyenza abese ngikhulumile before. Okay, asimfonele-ke umngani wakho-ke. Ngiyajabula. Yebo. Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noThobekile Mdlalose weMadlula Media. Alright. Kunosisi la uthi umngani wakho uthi unenhlambuluko afuna ukuhlambuluka kuwena. Bengisacela nje bandla umuphe nje u5 minutes wesikhathi sakho umuze ukuthi ufuna ukuthini kuwena, umlalele. Alright sis. Ngizodlulisela kuyena manje ifoni. Okay. Yebo, sawubona mngani. Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma nami sisi.
Ingeke unganifonele namba yakho. Ngihleli nosisi la, so asikwazi ukusebenzisa yami ifoni, sisebenzisa le yakhe. Okay. Yebo mngani, kunento engifuna ukukutshela yona esiqhubeka isikhathi eside, so ngicele usisi ukuthi angiphelezele sikwazi ukuyikhuluma sobabili. Angilalela. Shuthi sekunento eyenzeka phakathi kwami nobaba wakho. Into eyenzeka phakathi kwakho nobaba wami Yebo. enjengani? Shuthi mngani, kwenzeka ukuthi mina nobaba wakho sibe sekutheni siyajola. Ujole nobaba wami? Yebo. Senijole isikhathi esingakanani? Ino-2 years mngani. Hawu mngani wami, songaze ujole nobaba wami for 2 years. Mngani, bekungeyona into ebengiyifuna, but ngesimo sokuthi nawe yazi ukuthi emalini akuhlangani, so baba wakho ubengisiza-ke lapho nalapho ukuze ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Ubujole nobaba wami mngani wami, ujolela imali. Ubujola naye ujolela imali. Yebo. Waze wayinja nokuthanda kangaka ngwethemba. Waze wayinja. Ngiyaxolisa mngani, ngiyaxolisa. Uxolisa ukuthini? Lalela sisi. Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini umane ulala nobaba wami njengoba umane ufika endlini? Hhayi kanjalo. Ungumngane onjani? Ungumngane onjani onokwazi ukulala nobaba wami? Njengoba umane ufika endlini uvakashela mina ujola nobaba wami nazoyichaza ndiyithini nguma wami le ndaba? Hhayi ngizocela ukuthi kube yimina hlampe angazi sokwenza kanjani, but oyiyekele kumina leyo mngani. Iyekele wena ingane wena sowuchazele mina ndiyiyekele kuwena kanjani? Waze wayinja uyena umngani wami wena. Ubusandifonelani uthi mngani awuyena umngani wami wena? Lalela mngani, okunye futhi Laleleni. okunye engifuna sikukhulume njengamanje ukuthi ubaba wakho usehlele iy'nhlelo zamalobolo. Usafuna ukulobola? Yebo. Waze wandiphoxa mngani. Waze wandiphoxa usefuna ukulobola futhi. Ngiyaxolisa mngani, but kwenzekile. Nazoyichaza ndiyithini nguma wami asefuna ukulobola? Hhayi angazi-ke, kodwa shuthi ngicabanga ukuthi ubaba wakho hlampe uzoba nayo indlela okuyibeka ngazi, kodwa ukuyena. Ngabe ngiyenze ndimkhethele ubaba ukuthi akashade bani, kodwa bengingathandi ukuthi akashade wena. Kodwa okuhlanganisa mina nawe kuphelile mngani. Ayikho into engingaba samnandi ikhuluma nawe, kuphelile. Singabuye sikhulume mngani, hhayi ukuthi sivele sikhulume yonke into manje. Ngiyazi ukuthi ayikho into engingayikhuluma nawe, bekufa ujole nobaba wami bekhona into engizoyikhuluma nawe. Into esihlanganisile thina sobabili iphelile. Ayikho into engingabuye ndiyikhulume nawe. Ngicela uzongiblokhe nami ngizokublokha efonini. ngiyezwa-ke kodwa bengingathandi-ke ngaleyo ndlela. Ukuthanda ngeyiphi indlela? Besingabuye sikhulume mhlawumbe. Sikhulume ngani? Ukuthi wena nobaba wami ayisekho into engingayikhuluma nawe mina. Ngiyakuzwa-ke. Hhayi ngiyezwa. Ngiyamuzwa umngani wakho usanda ukuthi uphathe kabi noma uphoxekile. Wena uzizwa kanjani-ke? Uphoxekile ngempela, uphatheke kabi, unomsindo, kuhlangene kuningi. Ngiphoxekile nami kwelinye icala, but kwelinye icala I think ngijabulile ukuthi ngize ngakwazi ukumtshela because ibingisinda nami. But as much as sengize ngamtshela, I think khona la ku-relieved khona, at the same time nami ngiphoxekile, angifuni ukuqamba amanga because ukuluza umngani ubusuzwane naye for 4 years akukho lula ngaleyo ndlela. Okay, uma ucabanga nje umngani wakho uyokwazi mhlawumbe uphinde akuxolele niphinde nibe abangani? Ngizozama ukumnika isikhathi sokuthi cause ngiyamuzwa ukuthi usenomsindo manje, nami angifuni ukubonana naye as much as esenomsindo, but ngokuya kuhamba isikhathi ngizozama ukuthi sihlangane, sikhulume, sizame ukuyilungisa. Ngiyamazi ngumngani wami. Hhayi, okay sisi, ngiyajabula ukuthi sikwazile ukukusiza, wamfonela umngani wakho wahlambuluka ngento obufuna ukuhlambuluka ngayo. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu mama. Hhayi-ke babukeli bethu, ngicabanga ukuthi okosuku kuphela la nimzwile-ke usisi ufonile, efonela umngani wakhe wahlambuluka, wamtshela, namuzwa nomngani waphendula indlela aphatheke ngayo. Asithembe ukuthi bazokwazi ukuthi bakwazi ukuyilungisa le nkinga, bakwazi ukuthi bagcine behlale kahle ngoba phela umngani usezoba umamncane kumngani wakhe. Siyabonga.